uNkulunkulu akulona phela uphefumulo pastor lokukhala amaphupho uba nofanele ukuthi inamba isinse ngoba uyimember ithanile kuphela mungeyona le namba ngicela ngisebenzise sibheka la uthakazile kumele mkhulu ngicela ukubuza cha ngiphupha uhamba ke emathuneni asemasho ngihamba eceleni ayiyo kodwa phakathi okay uhambe emathuneni ukudla amathuna ngicela iyafana ungabe uyahamba phakathi noma uyawagudla amathuna yobula ucukule ucuma amathuna iyafana yabo naka singakusho ngokujwayele uma uphupha amathuna kuwuphawu olungabe olubuma uhamba emathuneni ngoba lokho ngasho ukuthi ngenzeka uyakhombisa ukuthi kumele usukume uthole usizo okanye ukhuleke kakhulu ngoba uyathwetshula futhi igama lakho libizwa emathuneni abathakathi. 2 ngokwesintu uma amathuna ngaba uphawu olubi noma uhamba emathuneni ngoba liveza ukuthi ngenzeka kunomuntu ongasekho ongalandiwe ifuna noma ukudinga ukuthi angabuyalandwa abuyiswe ekhaya. 3 kwesinye isikhathi umphupha amathuna uphawu olubi uma uhamba emathuneni ukuthi ngenzeka ubikelwa njengesifo esingase sehle omunye ahamba emathuneni alizoshona. Umshumayeli 7:2 kungcono kuya endlini yokulila kunokuya endlini yedili ngokuba lokho kungukuphela kwabantu bonke nophilayo makakubeke endleleni yakhe. 4 kuyenzeka uma uphupha amathuna ubupholo boma uhamba emathuneni olusho ukuthi ke kumele usukume ngokusheshsha uzilaphe ngoba abathakathi bayakungcolisa ngemimoya emibi noma ke bakukhunkula ngemimoya emibi abayivusa emalibeni. UNumeri 19:6 lowo nalowo uthinta endle obulewe ngenkemba noma isidumbu noma ke ithambo lomuntu noma ke ithuna uyakuba ngongcolile. ngokaMathewu 5:2 esephuma emkhunjini wahlangana naye masinyane umuntu ovela emathuneni enomoya ongcolile. Number 5 kwabanye uma uphupha amathuna uphawu olungaba oluhle uma uhamba emathuneni amasha noma amahle. Lokhu kuyenzeka kuveza ukuthi ngenzeka amathongo okanye izidalwa zihlambulukile uma kungukuthi kade lisanda kwenza inhlambululo noma inhlambuluko ngoba abanye unokuphupha hamba emathuneni kade benza inhlambululo kade benza cleansing esibuphupha hamba emathuneni amahle ngabe kunama tombstone ngaba amathuna avuselelekile amahle kanti kade yenza inhlambululo kade yenza cleansing kanti kuyinto abenzisayo ngenhlanhla sabo.